Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu KRISTU Inkosi. Babunzibande okubingelelayo. Ngikubingelela ngoLuka chapter 2 verse 14. Uyelo engihlale ngikubingelela ngaye uma ngithi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu ngalolu suku, siyamdumisa kakhulu. Ngiyathanda nje ukusho ukuthi ngezinye insuku uma uzwa kunomsindi, njengana namhlanje kunomsindo owuzwayo, i-air conditioner, ngizama ukuthi kuphole, ngibe sesimweni esihle, ngoba uma ngivala le ndawo engikuyona incane kuzoshisa, ngijuluke, bese siyonakala-ke nesithombe sakwa-YouTube. Uyasibona-ke nawe, umuntu selokuphatha uyajuluka, uyazisula. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, muhle, uyaphila. Ngibonge kakhulu, ngidlulisa ukubonga, kodwa bengithemba, ngikholwa ukuthi ngizokudlulisa kahle ukubonga sewuphelile uDisemba ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abathintile uNkulunkulu balalela, bangenisa okolibo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyathobeka ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu akubusise ngeZakha 3 verse 9 and 10. uNkulunkulu akubusise, umdumisile ngempahla yakhe, zigcwale inqolobane zakho nesikhamo sakho sichichime ngewayini. uNkulunkulu akubusise. Hayike asiqhubeke singene enkonzweni yosuku lwethu lwanamhlanje. Usuku okuzo mhla ka-23 kuDisemba. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siwuqalile unyaka nabanye, siwuphetha nabanye. Mangithi nabanye ngoba khona bazalwe kulo nyaka esingawuqalanga nabo, bese kuzoba khona esiwuqale nabo, sawuphetha nabo, nesiwuqale nabo, sawuphetha bengasekho. Asikakawuphethi-ke nokho, kuseliviki elilodwa, u-23 kuselinsuku eziwu-8. Kodwa-ke kuzo lezo nsuku eziwu-8 siyambonga uNkulunkulu ngoba kuningi okusangenzeka, sisangagoduka sekhaya, silindelwe ekhaya. Sothi masiqhamuka kukhala amacilongo, sothi masiqhamuka, awu, kujatshulwe ezulwini, kuthiwe obani labaya, obani laba abambethe ingubo ezimhlophe. Yeka lolo suku asilikhulekele bazalwane. uNkulunkulu asigcina silonde, singashaywa usathane. Lufika usuku lokuhlwithwa kwebandla, ungasekho wena kuJesu. Lihlwithe ibandla ungasekho kuye. Kuyoba nzima lapho. Usukholwe kangaka, wazithiba kangaka, wayiyeka ingcebo yezwe kangaka. Ngiyakhumbula enkonzweni yayizolo, sengiphetha bese ngikuvalelisa ngikutshela kumnandi kabi emhlabeni mawuqhathanisa nesihogo, ngoba esihogweni kunzima, kanti kumbi kabi emhlabeni, kungcolile uma uqhathanisa nezulu. Kukuwena-ke, khetha eyakho. Indlela zimbili, enye iya ekufeni, enye iya ekuphileni. Uthi uJesu ngomlomo wakhe, ngingukuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa wophila, naloyo ophila akholwe yimi kasoze afe naphakade. Abesebuza umbuzo athi, uyakholwa wena na? Uyakholwa yini wena uJesu na? Uyakholwa yini ubaba wakhe uNkulunkulu uJehova Sebawothi na? Ngoba yena ungukuvuka nokuphila, okholwa uye akasoze afe naphakade. Amnandi lawo mazwi wawakhuluma kuMartha mangaphazami, ehamba esendleleni eyovusa uLazaro. Sezizini iy'nsuku wathi ukuvuka nokuphila. Ngifuna ukukutshela ukuthi nawe usangakuvusa, ungalilahli ithemba.
nawe usangakusiza. Mhlambe kunesona esikuhlulayo, usangakusiza. Kunedimoni elikugibele, usangakusiza. Woza kuJesu, uyakuthanda. Woza kuJesu, uzumanekeneke, uyazigezela, ayithintithe imfabanga ezaleni, ayithatha ayibeke ile namakhosi. Uyazilungisela, wena wozunjalo kuyena. Ake siguqe sikhuleke. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu nomusa ngaphambi kobuso bakho, ngiyakhuleka, ngiyacela ukuba Nkosi Jesu ube kanye nathi kule nkonzo manje ukhuluma uzambule. Ngeke sikhohle ukubonga ukuthi Nkosi unyaka ususemaphethelweni, usigcinile, siyawubona, siwuqale nawe Nkosi, sesiyawuphetha. Kodwa singakwazi ukuthi sizowuphetha sisekuwo lo mhlaba, noma uyophela lo nyaka sesithokoze ekhaya ezulwini. Uma sisekulo mhlaba sipha amandla okunqoba, siqine Nkosi emandleni akho amakhulu, sihlome zonke izikhali zikamoya ukuze sibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Ngoba sibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso yasemhlabeni, sibambene nababusi abasemkhathini bobumnyama, sibambene namademoni, sibambene noSathane uqobo lwakhe. Sisizeke Nkulunkulu wethu, siyazazi izikhali zakho, kube lona lo yahlome. Kodwa ngiyazi ngeke sikwazi ukuhloma uma umuntu enesithanga phakathi. Ingakho kufanele sivume izono, sizingcwelise, sibe ngcwele phambi kobuso bakho ukuze sikwazi ukuphatha izikhali osinikeze zona. Ngoba noma sisenyameni, izikhali osinikeze zona zinamandla okubhidliza izinqaba zikaSathane, zinamandla okubhidliza isigodlo sikaSathane. Ngazo lezi zikhali simelana nakho konke okumelene necebo lakho, sikuthumbele kulaleleni izwi lakho, ukuze lapho sekuphelelisiwe ukulalelwa kwabazalwane kujeziswe ukungalaleli. Ngegama likaJesu Kristu inkosi ephilayo, siyabonga Nkulunkulu wethu ngothando sithande ngalo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, bangcwele, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. uJesu Kristu uyinkosi. Ayike asifunde izwi lethu abaseFiliphi chapter 2 verse 9 kuya ku verse 11. Kufundeka-ke kanje: ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu amagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nabasemhlabeni nabangaphansi komhlaba. Verse number 11, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uBaba. Awukube inkazimulo. Mawuvuma nje usumnikile inkazimulo. Mvume uJesu ukuthi uyinkosi. Uthi Roma 10, uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Athi verse 13 kaRoma 10, bonke abayokhuleka egameni lenkosi bayosindiswa. Athi verse 10 kaRoma 10, umuntu uvuma ngomlomo kube ngokusindiswa, ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Haya, sikulahleni ukulunga kwethu kufana nezidwedwe ezingcolileyo. Asikholwe ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo, bese kuba ukulunga lokho. Umvume ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi, uyasindiswa. Angazi basindiswa kanjani abangafuni ukuthi uJesu Kristu inkosi. Angazi basindiswa kanjani abamelene nabantu abathi uJesu Kristu inkosi. Ngiyazibuza, anginayo impendulo. Kodwa siyibona ngosuku lokugcina, ngosuku lokwahlulelwa, lapho sekuhlukaniswa amabele namakhoba. Okubuhlungu, amabele angafuni ukuhlukana namakhoba, wezwe qhuma emlilweni lapho sekushiswa amakhoba.
Abazalwane-ke labo abamelene noJesu Kristu ukuthi uyinkosi. Abazalwane-ke labo abangafuni ukumvuma uJesu kodwa bethi bayakholwa basindisiwe. Awu uNkulunkulu akasisize, uNkulunkulu akasilekelela, sivula amehlo. Ngesinye isikhathi sikhuluma izinto singazi ukuthi sithini, sikhuluma izinto singaqondi ukuthi sithini. Kwangathi uNkulunkulu angavula amehlo bonke abantu bayibone intando kaNkulunkulu, engukuthi ufuna bonke abantu basindiswe. Usindiswa ngokuvuma uJesu, ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Yileyo nto inhloso efuna uNkulunkulu ezulwini, wanikela ngoJesu indodana yakhe, ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Abantu abaningi bakhuluma izinto abangazazi ngoba iqiniso abalazi. Abanye bakhuluma izinto abangazazi ngoba iqiniso livele ngosibanibani abangamfuni. Abanye bakhuluma izinto abangazazi ngoba bazazi ngempela. uNkulunkulu akasisize. Besikhuluma ngo-Efesu chapter 4, siqala laphaya kuverse 25, sikhuluma-ke ngoverse 32. Ngakho lahlana amanga nikhuluma iqiniso. Ngiqala ngamabomu kude kangaka ngoba ngifuna ingene lento engqondweni yakho ukuthi uma ukhuluma amanga uyihlo uSathane. Funda uJohn chapter 8 verse 44. Uma ukhuluma amanga uyihlo uSathane. Ngakho lahlana amanga nikhuluma iqiniso. Ilona loyo nomakhelwane wakhe. Lokhu singamalungu omunye komunye, thukuthelane ningoni, ilanga malingashoni nisathukuthele. Ningamniki uSathane indawo. Owebayo angabeseba, kepha kunalokho akhuthala asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokokwabela osweleyo. Verse 29. Makungaphumi emlonyeni wenu nalenye izwi elibolileyo, kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo, ukuze libavezele umusa abezwayo. Ningamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu enabekwa uphawu ngaye kuze kube lusuku lokuhlenga. Ungamdabukisi. Uhlala nje ungamdabukisi kuze kube usuku lokuhlenga. Konke okubabayo nentukuthelo nolaka nomsindo nokuhlambalaza makususwe kini kanye nakho konke okubi. Nanti ivesi esikudila nalo-ke. Maniphathane ngobumnene. Izolo sikhulume ngokuthi nihawukelane. Namhlanje ngithi nithethelelane njengalokho noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Uyathethelela mzalwane. Bagcwele abazalwane abangathetheleli esihogweni. Uyathethelela mzalwane. Uyamthethelela nomunye umuntu. Uyazi ukuthi uma uhlukumezeka ungumzalwane uzuthuthe usuke eduze kwabakuhlukumezayo ingoba uthethelele. Uyazini ukuthi uma ushadile kuze kufike la udivorce khona ingoba uthethelele. Ingani uJesu wathi ongena sona akaqala khande lo wesifazane ukuthi uyaphinga ngamatshe. Akaqala iqala. Kodwa basuka bahamba ngoba bayazazi ukuthi banizona. So manje usithatha phela isibindi sokudivorce umuntu. Ungaba ngowesifazane udivorce indoda, ungaba wesilisa udivorce owesifazane. Inkinga yakho ukuthi awuthetheleli. Uzothethelelwa kanjani ke wena? uNkulunkulu wakuthethelela ngoKristu. Wena uyahluleka ukuthethelela. Usungaze udivorce, kuhlukumezeka izingane. Wes uqeda ukudivorce bese uyoshada. Elithi izwi lenkosi ukushada nolahla inkosikazi uyaphinga. Uphingelani ngempela? Uphingelani? Koze kube nini uphinga? Hayi mina ngiyazibuzela nje. Koze kube nini uphinga?
oshada nolahlwe indoda uyaphinga, nolahla umuntu abesethatha omunye uyaphinga. Hayibo babuzibande, uyithathaphi wena leyo nto? Wakhuluma izinto esingazazi namhlanje. AsekuMarko chapter 10 sibheke izwi lenkosi lithini laphaya qale kuverse 10. Besesendlini abafundi babuye bambuza ngalokho, bathi kubo, yilo naloyo lahla umkakhe aganwe ngomunye uyaphinga kuye, naye uma elahla indoda yakhe agane enye uyaphinga. Isimanga lesi, ukuphinga lokhu bazalwane. uNkulunkulu akafuni umuntu aphinge. Uma ulahla umkakho ugane omunye uyaphinga, naye uma elahla indoda yakhe agane enye uyaphinga. Ukungathetheleli okulidela kulezo zinto. Yini abantu bengafuni ukuthethelela? Yazi ukuthi ngisho ungayibamba indoda nentombi embhedeni wakho kubuhlungu, kodwa kusiwena ufuna kufaka i-divorce. Mthethelele, mxolele. Masibheke izwi lenkosi kuLuka chapter 16 verse 18. Lithi yilo nalowo olahla umkakhe aganwe ngomunye uyaphinga, noganwa ngolahlwe indoda uyaphinga. Bazalwane, asifuni ukuthethelela. Uthi uJesu ongena sono akaqale kuqala akhande lo munye ngamatshe. Abazange bamkhande, bahamba one by one ngoba babezazi ukuthi bonile. Wena lobu ulahla omunye awoni, awubuko wesilisa ngeso umkhanuke, engane uyaphinga nawe. Phusha uqosha indoda yakho uyadivorsa ngoba iphingile, unawe ubuphinga. Uzongena kuliphi izulu? Walithi thethelelane ukuze noyihlo sezulwini anithethelele. Ulahla inkosikazi yakho ngoba iphingile. Wena bangaki uphinga nabo? Buka abantu besifazana ngeso bakhanuke. Bangaki ngempela uphinga nabo? Mina angi-understand mina ukuthi kwenzeka kanjani umuntu alahle umuntu. Uthi uJesu ongenaso isono akaqale kuqala. Ongenaso isono akaqale kuqala. Lithi izwi lenkosi basuka bonke lapha kuJohn 8 bahamba. Wavuka uJesu kade loba phansi ngomunwe, wayesebuza umbuzo. Wathi, sifazane, baphi laba bamangaleli bakho na? Verse 10 loyo kaChapter 8 kuJohn. Wathi uJesu, akakho ukulahlayo na? Wayesethi owesifazane, akakho Nkosi. Ngibuze ukuthi wena usithathaphi isibindi sokulahla umuntu? Usithathaphi isibindi sokudivorce umuntu? Uthi kuJesu kuverse 11, nami angikulahli, hamba ungabe usono. That is the idea. Nami angikulahli, hamba ungabe usona. Wena usithathaphi ngempela isibindi? Ngofunda uMathewu chapter 6 verse 14 no 15, ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo, noyihlo wasezulwini uyakunithethelela nani. Kepha uma ningathetheleli abantu iziphambeko zabo, noyihla akayikunithethelela iziphambeko zenu. Nanku ukhiye osiphoqayo ukuthi sithethelele noma umuntu enzeni, noma ebulele ingane yami wayidubula, noma wayishaya ze yafa, kufanele ngithethelele ngoba nami ngifuna ukuthethelelwa ezulwini. Noma ngabe wenzeni, mthethelele. Umthethelele ekusola. Njalo umthethelele usola ungenalo iqiniso. Ngokuvuma kwenkosi soqhubeka lapho ngomso. Ngomso sekuyiSunday. SekuyiSunday. Ngaleli alanga uNkulunkulu mayisigcina sizoqala lapho sithi noma ngabe uyamsola mthethelele. Ngiyacela ukuguqa ngikhuleke. Simbonge uNkulunkulu wethu.
Babongcwele, babolungileyo, siyabonga ngale nkonzo. Sisize sifunde ukuthethelela, sisize sifunde ukuxolela, ukuze nathi sixolelwe. UJesu Kristu Inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele. Ubaba uNsibando siyavalelisa uthi kuze kube lolu suku uNkulunkulu avuma ngalo ukuthi siphinde sixoxe ngezwi lakhe. UJesu Kristu Inkosi.